Bobby shawetsa zabathu futhi abantu lelo phone mfana amasosi amakhabe KSMG bathi moto enkulu ingadlanga zomshoshisha ibholela phansi bathi ke unyanyafu sesifike la uhlelo lakho ke lentanokazi bathi ke lapha inyathuko noSiba lapho kwesifashele khona iciko ke soxoxa ngohambo lwalo nobuciko balo nokuthi ke lisuka kuphi lize lifika la likhona nokuthi ke libhekephi namhlanje ke sifashele umfoka amhlongo bathi ke incwedi iqhwala sosuthi bathi upoxa umthondo balunga lonke ubuya ngene envelope bese uthumela khona eFreestata asike sizwe ukuthi namhlanje usiphathele nokuthi ke kahle uncwedi ungubani njalo sesishilo yonkashana ngamenzi yaphuza umlaza ngameva siyakhuleka namhlanje sila siphethe lapha ke incwedi bathi upoxa umthondo omalunga lonke ubuya ngene envelope bese uthumela khona eFreestata awu madoda ngana kwethu yaphila. Hey ngiyaphila mfowethu. Hayi ngana kwethu sikhona. Kade ulokhu ubika ulokhu usho ukuthi uzofika la ekhaya. Sike simukele sikubingela phohlweni lapho sithi khona ke uhambo ke noSiba. Awukusitshela ukuthi ke uncwedi noma ngithi uSandile Mhlongo ngoba abantu bafisa ukwazi ukuthi ubani oncwedi ngilokhu ngimemeza. Mfowethu njengoba bese usushila wona umuntu uncwedi uSandile Mhlongo mekukhulunywa ngoncwedi khulunywa ngoSandile Mhlongo kukhulunywa ngami. Khulunywa ngami ke laphana upoxa umthondo malunga lokuba ngene envelope bese uthumela eFreestata unyembezi eshiya nje zaqhathaka zadida macala akho umgogo wakho ubuwayigega inkombazana osuka wathi uketshezi lenze ezitho mukalela shalela intombi zasenzuze nezasemajiye zasesiphoso zamawathekeza yaxuza ngivuzelela enhlakwedono nocingithi zangineyanti zangigabisela zayishaya iqala awu baba awuzakucisha yasala nengqeba ngathi ziyanginika hawo kathi ngathi ngiyageya hawo njalo yangigabisela yasala nengqeba ngala wethu awusinikeze mfethu umuntu nomuntu mfethu njengoba vele izibongo kahle zikhuluma indaba ibongo zomlando yabona ibongo zikhuluma indaba yabona sengithatha okuningi kuloko okuncane sokushilo ibongweni njengoba ngiyafisa ukuzwa ukuthi lapha nenzuza kwenzakalana ngazi ngibe isigodi ngibe isikole noma kade kwenze njani kodwa sengizwile ukuthi zake zathi ukusikaza zabese zagodla futhi wethu awusinikeze uhambo mfethu lika Sandile Mhlongo uhambo ukuthi ukhuleka kuphi waqhathwa kuphi mhlambe wahlabana kuphi nje unginikeze isithombe ngokuthi ke uSandile Mhlongo emnganeni bakhe ukhule kanjani. Mfowethu uma ngabe sikhuluma ngoSandile Mhlongo insizwa nje engakhulile kakhulu kodwa ngingasho ukuthi mhlawumbe ngokomqondo ekhulile uma ngizwa abantu bekhuluma bebona umsebenzi wami. Ngumfanyana nje omncane oyikhonzela ukubhala oyimbongi oyinyosi. Ngisuka eShowe ngizalelwe khona futhi kwaSikakhoza. Igama lomuzi wakithi engisuka kuwe kwaDeda. Ngomdumo oyigigi entathakusa komqunguzo wentalo enkulu yahlula ithupha zimbili usiyinga ingasendoda abashiye emuva wasize phambili. Umuzi wakithi ke lo ukhokho wami lo umdumo wazala umkhulu wami uMafohla unduku nesikhanda uMafohla ngofohle baza amanye amadoda umahawuphelile ngoba kuthandana izakhelane kwathandana ukhozana inkanini badlelana nade bengadlelani baxolelana nade bengaxolelani. Awu madoda uMashabadela ikhola necathulo zalo inkantolo zimbili ziyavunana umthunzini neshowe umkhulu wami ngulo Makhoza umkhulu wami lo uMafohla. Okay Manje ke mina ngizaliwe mfowethu nami ngakhula njengezingane zabafana zonke ngaqhathwa ngiqhathiwe eDinyane ngaqhathwa eBumba ngaqhathwa nje impela ngiqhathiwe impela eShowe nontanga bangishaya ngabashaya futhi ingakho ngidiscipline ngalesa sikhathi ke kwakusawudedwa ngempela udede nje ziboshele estikini nje sasiboshwa ngentambo simbele umgodi sifake phakathi uqhuma inqindi thunga mbamba mayibona ukuthi niyabambana mayibona ukuthi niyathanda ukubambana nje okay bambanani umbambe ngesoda nakubambe ngesoda mase kuqhuma lesosoda kuphela yabo. So lapho ngaleso sikhathi sasithi siyahlukunyezwa kodwa manje mengithi ngiyabheka sasingahlukunyezwa sasikhandwa ubufana sikhandwa ubudoda sifundisa ukuthi yena ubuhlungu abubulali yabo. Manje ke ngaqhathwa ke ngasuka lapho ngaya esikoleni ngafunda kaJazi e-primary school ngafunda kwaZibonela ngafunda eBona Mumva ngafunda eBamswano ngafunda eNzusa.
Oh, isikole inzuzo. Isikole inzuza, isikole futhi majiya. Oh, okay. Uyazi ukuthi usangenile sikhuluma nje ngithanda isisoka sakho mfowethu so sindlela oyichaza ngakhona kuningi engikufundayo mina mina engiqondayo lolimi lwakithi kunento mhlambe engabe ezibuza yona mhlambe umbukele ekhaya ukuthi yini edala ukuthi uma ngabe uyichaza ukuthi udakwa kuphi bese uchaza umuzwa kwenu uchaza ngamakhehla akho. Komunye umuntu unokuyibuza ukuthi khona umuntu owazi ukuthi mina ngwaseshowe kwabani ngwaseshowe nje esigodini sukuthi kodwa uthola ukuthi akanalo igama lomuzwa kubo ukuthi lo muzi awumnikeze isithombe ukuthi kubaluleke ngani ukuthi umuzwa kwenu ukwazi ukubiza ngamagama khona. Angithi phela mangabe uyichaza kufanele uchaze kuphelele uthi njengoba uwe nje uqhamuka futhi unozala ubani. Ngoba uma kahle hle ungazazi ukuthi uphumaphi usuke ungazazi ukuthi uyaphi. Hey mfowethu, uma bengikhuluma ngomuzwa wakithi ngikhuluma ngomuzwa wamakhehla akithi ukuze nawe uma uvusa ikhaya uvusa umuzi kababa uvusa ikwenu fanele kwazi lo muzi kababa okhuluma ngawo ubani ubaba wakho. Fanele wazi amakhehla akho akwembethe ngoba uhamba nje noma ungazi ukuthi lo olamana nobaba wakho uyena okwembethe kodwa amakhehla akuyini akukho dlozi la kwenye indlu lasuka la ubheka enye indlu kodwa leli la kweni likhona elilodwa kwilona elikubhekile so nami ngiphakamisa wona. Ngoba kanjalo umama athi mangabe esezoyikhuluma eseyihumusha athi isala kwenye nje kwenye wathi isakala kwamhlongo alikwazi ukunika amagama lutho. Mfowethu ubusangena empilweni yesikole esikoleni thini impilo yakho nesikole yomngane nje usafunda isikole? Yabo umsengane vele akekho umuntu wengane usuke esithanda isikole yabo. So nje uma ngabe uvusa uthi esikoleni usuke uhlushwa yabo. Kunombuzo esasibuzana nje mase esikoleni ukuthi igoli lokhu ivalwa ngoJanuary phinde ivule ngoDisemba zivalwe ngoJuni ivule kanti kunini la ivalwa khona kuphela zivalwe nje uya esikoleni ngaphansi kwekuyisebusika kodwa-ke ngenxa yokujwayela nokuhamba siqonda ukuthi uma kuyiwa esikoleni kahle hle sisuke sinikeza umphako nanokuthi vele-ke akusibona bonke abantu abaphumelela ngesikole. Kuyenzeka esikoleni kanti ngoba usuke usacijwa lapha nalapha kahle hle wena uthi uzuphumelela ngento ayifunda esikoleni. Abaningi banamajazi banazo zonke izinto kodwa abawusebenzi umsebenzi abawufundela bathuka sebesebenza eminye imisebenzi. So nami ngifundile ngaze ngaphuma nje e-high school ngaze nganyuka nami ngeze eThekwini-ke isimo-ke somuzi-ke wasekhaya asikaze sibe sihle namanje asikabi sihle. Ngisekuwona namanje umshikashika ukuthi nami ngiyafisa ukuthi leli khaya lakithi lithi melikhonjwa lihlonishwe ngami phansi kwegama lami. Manje ngeke ngibheke abanye ngoba imini umama wazibula ngami. So kuze kwahamba kwafika la edlula khona waya kwelamathongo kwasala isilonda kimi ukuthi waze wahamba ngempela amandla ngingakawatholi ukuthi ngivuselele ikhaya alibone livuka. Kodwa ngibe sengithini-ke bengithemeleza ngikhuluma ngithi mama ngoba usuhambile awube idlozi elihle ungipha amandla ngilivuse leli khaya. Ngoba manje usenamandla amaningi ngoba usengaphezulu. Ngoba nafethu uma uphuma ekhaya elidelelekile awuvami ungahlonipheki noma uthi uyakhuluma kuthiwa ukhulumani kodwa kunje kubo yangithi yabo. Kodwa-ke impilo impilo leyo sisalwa khona ukuthi siyilungise. Kunjalo mfowethu angifuni ukuthi ngigxile kakhulu lapho iyangithinta kakhulu lo ndaba ngoba igama libalulekile. Uma ngabe into uma ngabe silwa nje emhlabeni sivile ukuthi siphakamisa amagama ethu siyafisa ukuthi amakithi akhuphuke ngamagama ethu. Okay, usufikile-ke eThekwini. eThekwini ngibone kuningi kakhulu osufuka wakwenza. Kuningi okungaphezulu ukuthi ngikubizela njengeciko elicikoza ngomlomo noma umuntu osebenza ngomlomo. Ngibone sewusebenzisa nezandla kusha amabhode nikeza umuntu isithombe sifika kanjani ekutheni ukuthi ugcine manje sewuthinta ngezandla
uphenduka igolide, ukhulume ngomlomo, kwenzeke imangaliso. Kuhlangana kanjani? Angithi phela ukusuka kwami emakhaya ngize eThekwini Yeah. ngangihamba ngomkhondo wokuthi ngizosebenza kunetoho engilitholile. Ngabe ngasebenza kwelinye lamahhotela lapha eMhlanga kuthiwa ise-Oyster Box. Sebenza ekhishini lapha. Yeah. Nakhona ngisebenza ekhishini hhayi ukuthi ngiyapheka. Ngiklina nje lasekhishini. Ngiyabamba lapha nalapha. Akufundelanga phela ukuphela. Ngiyabamba lapha nalapha. Kuhamba isikhathi ngilokho ngibabuka ababhakayo amakhekhe bebhaka. Ngithi mina ngiyathanda ukubhaka ngelinye lathi. Kuthiwa ngiyakulunga mfana. Ukuze usebenze la kumele ube ne-experience mhlawumbe ka-3 years. Ngokuthi kuthiwa kumele uyofunda ufundele. Kuthiwa i-pastry-ke le igama lakho. Ya, i-pastry icayi kakhulu akwazi esikuthathe sikufaka. Kodwa khona omunye i-executive pastry chef okuyena wayephethe ikhishi lase-pastry lamakhekhe. Wangibuka wangikhonza nje. Wasengithatha athi hhayi uma ngabe u-off oze emsebenzini sikufakela ekhishini sikufundise ukubhaka. Elinye ibhunu kwakuthiwa uJonita. Lalingikhonze kakhulu. Lingithathe leli bhunu lingifundise. Lithe selibona sengi-right. Lase lithi woza ngikusize wenze i-CV yakho. Langisiza ngenze i-CV yami ngase ngihambise e-Gateway Hotel. Yeah. Awu. Ngafika imali. Ngafika e-Gateway Hotel abayithanda i-CV yami bangithatha bangifaka ngaphakathi. E-Gateway Hotel ukuze bekhona i-pastry kitchen yaba khona ngami. Hayi wena. Kwayimaqashwa kabanye. Umlando phela lo. Kwase kuvula i-pastry. Habe la ikhishi lakhona le-pastry kwenziwa amakhekhe la. Ngasuka-ke lapho-ke nami ngithi umusebenza ulokhu uhlwaya lapha nalapho ongathi kungconywana. Ngase ngithola umsebenzi e-Square kwelinye ihhotela ngafike ngashaya i-pastry nakhona. Ngasuka e-Square hotela ngawusebenza eMhlanga ezansi e-Pick n Pay e-baker yakhona. Yeah. Ngasuka e-Pick n Pay ngasebenza eMhlanga khona futhi e-Spa. Hey, uhambile izindawo. E-baker yakhona. Yeah. Ngasuka lapho ngayethongathi eGolden Sun e-baker yakhona. Ngasuka eGolden Sun ngaye eGarden Court eMhlanga ngashaya i-pastry. Uyazi ukuthi ngiqaphelani awusho indawo nyana ukhuluma ama-5 star indawo yonke akabani la indawo enkulu i-Garden Court. Ngasuka eGarden Court ngase ngithi ake ngiphume eKZN. Ngase ngiye eFree State ngifike ngasebenza kwelinye ihhotela lapha eFree State ekuthiwa i-President Hotel. Ngasebenza khona ngabuya futhi ngenza KZN ngaphinde ngabuyela futhi eFree State ngosebenza e-Angel Mahonga Cooking Studio la kwakufundiswa khona abantu ukupheka nokubhaka. Ngasuka lapho ngasebenza kwenye lodge ekuthiwa ise-Hyde Place khona eFree State eBloemfontein. Ngasuka eBloemfontein ngasebenza kwelinye lamahhotela ekuthiwa iSapphire Hotel. Kwama ngibuya ngize eMhlanga ngasebenza at the Capital Palace. Ngasuka at the Capital ngasebenza eCity Hall lodge. Umntana manje badla i-pastry yakho. Ngiyakutshela ngahamba ngabothi hayi no yazi mina ngingayenza lento. Yeah. Ngangiqala-ke nami ngathenga imishini yami-ke manje ukuthi ngibhaka amakhekhe. Ngabhaka-ke amakhekhe kuze kube manje ngibhaka amakhekhe one. So into mangabe ngiyibuka eThekwini ufike ungenaskili ungenaqhinga uzozama nje uhlwaya. Ngibuka lento ukuthi from ekubeni ube yi-cleaner kodwa namhlanje ukwazi ukuyiqasha wena. Ngikwazi ukuyiqasha mina ngikwazi futhi ukuthi uma bengiqasha bangiqasha ngenxa ye-experience yami. Ayibebona lo muntu ujikelele because lento ngiyenza isikhathi eside kakhulu. Ngangivusa noma sikhasile ukuthi ikhekhe lokuthi lenziwa kanjani. Ngitshela umuntu ukuthi hayi lenziwa kanje. Nama-recipes ama-create yimina ongekwathole indawo aqhamuka kumina. So ngikwenza konke lokhu ngincelisa amawele ngimbongi ngapha ngiyinyosi ngapha ngiyabhala ngapha ibona inkondlo ngiyabhala. So vele kwahlangana nje ukuncede ey'ntweni ey'ningi. La ngifike mina kungekho engikwenzayo kodwa ngithe ngifika la eThekwini kwavuka konke okufanele ngikwenze. Lento oyishoyo ifuna unginikeza ukuthi shuthi eThekwini la ufike khona kwavuka ukuthi wena ungubani noma kuvuka ithalente lakho olifumbethe. Ukuyeke ukuthi uqhathiwe emakhaya usaqhatha ngokufana ukuthi uyakhulisa ukuthi uqine ngoba uyacabanga lezi ndawo osuzihambile lezi ubethiwa ungayena umuntu oqinile. Kwezinye indawo ngathi uma ufika ngoba lezi ndawo zinengqinamba zakhona.
Ngicabanga ukusuka la ushintsha isifundazwe e-Free State nakhona uzofika inqaba zakhona usukele ihhotela ungene kuleli kodwa bethiwa ungazange uzuqhathe unikezwe isibindi sokubekezela ngoba lokho okubhaka lokho kwenkondlo ngifike ngagxila kukho sengila eThekwini emakhaya akusikhona ukuthi ngoba bengiqhathiwe kuphela likhona nakhona ithalente bengingenza emakhaya bengidansa bhuti ushaya amarobot hayi bengidansa bhuti ngiyakutshena wena ngidansa angithi yabona nje ebongweni zami ngithi lapha uketshezi lensizwa olashelela intombi zasezizwe nezasemajezi zasesiphosa zamamathela ezakwaXusa ngivezela enhlawedolo nogcuma ukuthi ziyanginika kanti ziyangigabisela awu uzakuncisha leso sigameko leso saqhamuka ngakho ukudansa kwami ukuthi ngangithi mase ngisesitikini ngidlala izingane zayisangana ngempela imaji akaze ngifunde kuyona kodwa ngangidlula khona mengiyesikoleni enzuzi kodwa nazo zakubona kwakuthi benginento emaji yenziwayo ngangiqhamuka mina ngizongena ngangasakhokhi ngisho ukukhokha egethini wasithi hayi labo badansayo ukujike lapha ngifike ngiphenduke wena yabo kwahamba-ke hayi ngaze ngabona maye angikuyeke manje ukudansa nami sengibuka ukuthi hayi sengimdala yabo angiyeke ukudansa and kwakusadanswa hayi manje sekuvele kuthiwa nje kuyashibiliwa manje kwakusadanswa udansa kanti awuna mathambo nokwakusadanswa kumele uhambe ngesifuba kale ngikhuluma nomunye umfowethu la ukhaya elihle la naye kanti weshibiliya kithi mina hey ngeke ukwazi ukukhuluma ngengoma yashameni wena udansa kanti amathambo awunawo hayi wena mfowethu isikhathi yabo esikuficayo umuntu kuhamba ukwazi ukuyibona nto hayi lokho sengikwenza manje angikuyeke engazuthi akusabukeki yabo kukhona yazi ukuthi usathinta amathalente onawo ngitshele nge-black belt ufike kanjani ikarate ngeke ngabona umisa imlenze gabi yabona ukarate ey'potini zonke ngisho ibhola bhuti kodwa yabona ukarate sona sport engaqala ukusijima ngangisemncane kakhulu ngaqala usijima kuphi emakhaya emakhaya ngaqala ngo-97 hayibo lapha eshowe ngishaya ukarate ngicela ukuya eshowe nami ngaqala nje ngo-97 sisajinyiswa umalume sinomunye umfana wakithi ekuthiwa ucabangani ngakujima ukarate ngawujima kuthiwa ngo-2007 ngangigrade lapho ngithatha u-green belt wami because ngaqala vele uqala u-white belt uze ku-blue belt uze ku-yellow uze ku-green belt 2007 ngangigradela u-green belt wami ngiyakhumbula nje i-tournament yokuqala engayihamba yayise-Sunnydale ehholo lakhona yayisifundo thize esikoleni lento noma hayi ukarate ngangawufunda esikoleni ngangujima nje okay yabo so ngiyakhumbula nje i-tournament yami yokuqala ngayidlala ngathola indondo yami nginendondo mina manje sekhona kakarate ngaphuma position 2 kwahamba bese ngijima-ke phela ngingasagrade sengimile ku-green belt sengingasanyakaza yabo kodwa engangijima nabo babegrade bebe ngamasensabe bako-black belt abanye abayisebayena so mina ngagcina ku-green belt ngase ngijima kuphela nala eThekwini ngifike ngaqhubeka nawo karate kodwa ngenxa yokuba ningi kwezinto engizenzayo ngagcina sengasalithola ithuba lokuthi ngiyejima njalo kodwa uma ufuna ukuzwa isidatata sikashukela woza nje uyamelana nama-China lapha shout out indoda yamathalente indoda yeyiphiwe iningi leyo sakhuluma lishona ilanga mina-ke ngiyamkoba laphayana ey'nkundleni ngibona ukuthi nawe kanti khole kuvela ngitheni umuntu muni lona khipha amazinyo silwana sini lezi ezinhlalele ey'nyaweni zezandleni zekhanda zemlonyeni kanti umuntu muni lona ngana kwethu ngiyafuna ukuthi sigijime sithi kususitsheyile ngosandile lindo kuhle mhlobo ukuthi-ke usuka kuphi ukuthi azazafikelela before singene lapha esigabeni sokuthi-ke manje sikhuluma ngengcweti-ke manje sesifuna sibanikeze-ke manje ukuthi ubani-ke ingcweti ikwalasoSuthu ukuthi ufike kanjani lapho ake njengamanje sibaleke sigijime selapha emsebenzini wakhe laphayana-ke sithela khona lapha izibongo zesizwe samaZulu
sitetele umsebenzi lo asike siwuthokoze. SaMaZulu esabunjwa ngeke ezinye kudumumba imbayi siziba sikaMamenzela esamenza amabhunu encomo yaphetha igazi sadla indodana kaPitilitifu helwa sithela namakhasi emgungundlovu kutshale kandaba eqhamu kaMalangabi umhlubulo kaZulu uhlobe ngamanoni amankenga nafikela kanyana nje adonswa usi holamakha phucuka nkalo zonke umhlaba umumethi incebo umumethi imkhuba namasiko umumethi intombi nezinsizwa umlomo omnandi uthando omveli inqangi uzwathi lambathi ingubo emhlophe indaba zakhala amanzi khonto hlaba uvalo lwenkangani isandlana kwabamhlophe abelungu kudla amaqele qoleketula uJ Wemsley eketula iF Rothbone umantsonga benogqilebane endoda kusuka qina khanda qina sibindi gidi mhlaba oshisa ubhambatha kamancinze eyeke esokweni bana waphetha waphikwana ngomhlani enqabane yeswe amaqeli kahulumeni ezibuka ezibona uqophololo homeseka usigananda kaZokufa homeseka uchejana kagezindaba homeseka umangathe homeseka umacabacaba kamagcekeni uhlanya lasemqhweni ungane zenza nemfuleni kwaze kwaguga umkhono wejazi yameseka ingoba makhosi umehlo kaZulu kaSihayo sizwe sikaZulu esadla ipipili kaOliver Valley the White Buck inyamazana emhlophe phansi kwehlahla somvithi lapha ngaphandle komzi wenkosi uMeseni bahlala ngamakhawa kithi uHofking noJadav Wilson hlungane kandaba hlungane lembelebele fukulwe nyathi kandaba naba besimeka ngesizwe sakho osopolitiki sizwe sikaZulu sizwe ngakhondami insizwe sasaba amadolonzima goqunguqu umhlaba uphenduke lamangisi enquthu isandlwana sakhala igasi iziqando zilipisela udosi phesikophe edlale phezu kwentaba kwagingqika amatshe uZulu ngiya ngethambele emhlophe hashi lasempumalanga liqanda igazi kwelasentshonalanga alihogela iqanda amakhala sizwe sizimele geqe sihlushwa ngonukani bamazwe basinameka ngosheko sinuka umsanka Zulu omuhle kakhulu omnyama ngaphandle omhlophe ngaphakathi nona ekhanya inhliziyo emzansi sizwe sakithi eshowe kwesikakhozi isigodi sihlobe ngamagqume nentaba masazi iqheqhe phansi kwamagula adlanayo kungokoza phesha ngidanyana uqhwebana noshabe sinuzibuke edwendwe lakithi isikhuliso omqalothi sigawule edlinza hlanganisa mhlathi uhlanganisa imithe emide yebona emfishanyana ujikele zijwana namakhonde nezintandela zopinda mshaye unothe ngamanxiwa elasemkhontweni elimumethi impahla zikanjenenindi taba ziyaxhawulana inkandla neshowe zibabazana ukunotha enye ithimi inkunzi inothe ngemome unosiphambane nesinondolo sehlathi lakwaNomachi kwasheza usigananda kaZokufa umavulana avula inkandla evaliwe dlakwahle inkomo zamadoda odle kadlabi yoxiba sigananda phuma inkandla enye ithimi inyathi igoqile igoqe ngamanxiwa igoqe ngalesemkhontweni elakhothemela unjinini ndomnyama inyathi kandaba empondo ziphakekenene abayivimbe ngamaphande emkhonto ethi imhlathuzo kayiwela yathi siwela yawela ngamakhanda amadoda kaphinda futhi ugoqa magoqa bagoqa thula lindela ntisiyantuma enxiwa lasezulwini umuzi kamntwana udabula amanzi kampande yahleka kancane yazakhinceka inquthu igabe ngesandlwane isikhomba amase ngokuhlabana shayidla abamhlophe abelungu sizwe sikaZulu esiphethe amakhosana amandla hawohlanga hawoselwa iphethe amakhosi asezulwini ukube ngangemzulu ngangoba yini ngangoba uJohn ikutshukutshu ehlangenyuka noblanketi idayso bhavu ekhophe liqhamuka amakhala Zulu namandla onkani ifinqama nkomane ike ngatheleka nami ngingumZulu eFree State abesuthu nabetswana babikelana betatazelela mina ngingumZulu omnyama ebuthabelo laseNamibia ethi Zulu ohambo noma niyathuke noSiba sibonge lapha enkondlo yakhe noma ngithi izibongo zakhe azenzayo lapha lezithi ke izibongo zesizwe samaZulu ngathi ngisho kahle mfowethu hayi usho kahle ibongo zesizwe samaZulu mfowethu lento yibongo mhlawumbe umuntu udideka ukuthi bekwenzekalani lapha yana uma ngabe sikhuluma ngezibongo zesizwe samaZulu lezo zenzile wawukade ucabangeni lapha angifuni ukuthi lento uyikhulume uyichaze ngokomoya okuwo nokuthi kufika kanjani ukuthi kuze kuphenduke kube zibongo. Mangathi nje ngingangena ngomkhono noma mhlawumbe nginegamanqe kakhulu ngesiphanga kodwa ngizokwenaba nje lapho ukuthi ngalesikhathi ngibhala izibongo zesizwe samaZulu isizwe samaZulu sinamagalelo anzima siyisizwe uyeke ukuthi isile inkosi ilembe saba namagalelo athile inkosi kodwa nje wakhuluma ngesizwe ngqo sona ukuthi isizwe samaZulu sihlangene sadla ipipili kaOliver Valley kusho ukuthi amaze ngokuhlabana lawo futhi isizwe samaZulu sinamagalelo anzima ngesiqopha amaze ngokuhlabana ngoba mesikhuluma ngoOliver Valley sikhuluma ngomlungu kunomlungu ngaleza ikhathi zempi
kaBhambatha kaMancinza ayeke esokeni. Naye engayedwa kulowo mpi, wayehlangene nezinye iy'nsizwa oMangathe, oChatshana kaGezindaba, oMacabacaba Mfeka, oSgananda, oShezi, babehlangene lapho. Kodwa kunomlungu owathi yena engasuka eMaritzburg ngebhayisikili anqamule kwaZulu ophuma ngamaphumulo esezobuya kanjalo ezephindela eMaritzburg bengamenzanga lutho. Lowo mlungu loyo kwakuthiwa u-Oliver Vale igama lakhe, wahamba ngebhayisikili wathi Casanova, wathi New Hanover kwamaphumulo njalo njalo, baze bambambela kaMaphumulo ngaphansi komuzi wenkosi yakwaQwaba. Bambamba lo mlungu lona, kwathiwa ngoba sebembambile bathi inyamazane emhlophe, kwathiwa the Whitespark. Bamthatha bamnquma amasende, bathatha bagxoba amasende baxuba entelezini, benzela ukuthi abelungu mabebhekana nabo babe ntekenteke. Ngiyakhumbula nje lezo nsizwa nje lezo ezagcina zinquma intambo, kuthiwa zivukele futhi umbuso. Uma ngikhuluma ngejaji uDave Wilson noHofking, yilabo ababephethe lelo cala lelo labo oMacabacaba Mfeka, lezi iy'nsizwa zakithi okuyizona ezambamba lo mlungu lo, bagcina benquma intambo-ke eMaritzburg. So ngathi mengiwubuka lowo mlando ngabona ukuthi isizwe samaZulu siyawufanele ukuba masibe nazo iy'bongo. Kahle hle la ukuhlanganise amagalelo aso ngokwehlukana, ngoba khona amagalelo athinta impi yamakhanda, kube khona amagalelo athinta impi yasesandlwana, kube khona amagalelo athinta impi yaseNcoma, kanjalo kanjalo. Khona la ngithinta khona sincoma khona isizwe samaZulu, ubuhle baso, ukuthi woza ngakithi eShowe uzobona amagquba ney'ntaba namagama njengabantu, uze kwelakithi eMpangeni uzobona imihosha nemfule namagama njengabantu, uze kwelakithi eBergville uzobona iy'ntombi ney'nsizwa, kanjalo kanjalo. Ngisuke ubuhle besizwe sami sakaZulu, ngase ngithi ake ngisibhalele iy'bongo. Uyazi ukuthi ungikhumbuzani? Ungikhumbuza umuntu mengabe ezobhala lento inginikeza le ncazelo yakhe, inginikeza umuntu ozothi ubhale inkondlo ngothando, kodwa ebebhala ngobuhle bothando lwakhe nomuntu wakhe. Angakhulumi ngothando, ngobuhle nobubi balo. Yabona? Kahle la usukhuluma, wena ukhulume ngesizwe uqobo lwaso, ukuthi uma ngithi mina inkandla neShowe bebemi lapha eqeleni bechomelana, ithi inkandla mina ngichome ngemome nehlathi langakithi kwaNomaca, ithi iShowe cha mina angangithi mina ngichome ngenxiwa lakithi eMkhontweni la kwakhothamela khona isilo sakithi uCetshwayo, bese ihleka kancane izikhinceke inquthu, ngoba yona ithi mina ngigabe ngesandlwana intabelela amathambo okhokho. Angithi yabona ukuthi mina ngithathe isizwe sakithi, ngase ngithatha leza iy'ndawo, ngase ngizenza abantu, ngase ngiyafenqa ngazo. Uyabona? Wenza samuntu. So ngibonile ukuthi isizwe sami sifanele ukuthi mangisenzele into enhle, ngoba ngelinye ilanga ngizohamba emhlabeni, mhlawumbe mina kuphela bekufanele asenzele into enhle, ngase ngisibhalele iy'bongo. Khana kwethu usugeqa amakhulu uqedile ungethole. Njengamanje ngifuna singene endabeni yokuthi uchaze kahle hleke manje ukuthi-ke sesisukile kuSandile, siza manje kwincwedi iyikwalasoSuthu. Ngaphambi kokuthi nje ungene kokuningi ukuthi yini osoyenzile njengoba usuke sikhuluma sibuye emsebenzini wakho nje owenze phansi kwalelo gama, awusichazele ukuthi isukaphi igama lokuthi ube yincwedi iyikwalasoSuthu. Igama lethu uNcwedi ikwalasoSuthu ngabe ngisengezimithi uma ngithi ngayiqamba. Ngaqanjwa nje elinye ikhehla futhi nami engakaze ngilibone, engangilizwa likhuluma kwi-voice note, ngilaleliswa omunye mfowethu esasinayo kwelinye iqoqo noma ngithi organization, noma ngithi igroup yababhali base-eThekwini Reading and Writing Club. Wayekade ezwe inkondlo yami ethi ibhala amabhalane kade sakubona. Wakhuluma lo baba, wazi wathi lo mfana indlela abhala ngayo ulimi lakhe linothile, kuyazwakala ukuthi uyingcweti. Nasekuqhamuka kanjalo igama lami ngoba waze wathi ngiwukhozi olubhula amaphiko phezu kwemizi yamadoda.
ngoba phela ibongo negama lomnsizwa liqhamuka kanjalo. Ngase kanjalo. ngase-ke uncweti lowo. Leli lithi iqwa lasoSuthu. Iqwa lasoSuthu, ngiyiqwa lasoSuthu ngoba enhlizweni yami benginokuthanda kakhulu isilo sasoSuthu. Uma ngizwa umhuzuko esiyihuzukile sihlele esihlalweni, ngisho singakahlali esihlalweni, sehla senyuka besenyusa besibopha sidingiswa njalo njalo. Sasisilwela izwe isilo ngalo leliya qwa. Okusho ukuthi mina-ke ngiqhubeka la sasigcine khona ngokuthi nami ngifuna ukuthi ngisilwele isizwe noma ngingasafikanga ngqo, ngibabambe ngamawashini nangedlozi. Kodwa manje ngamagalelo ami nangezwi lami ngifuna ukuhlaba okweqwa lasoSuthu. Noba ngiyingcweti nje iqwa lasoSuthu ngisaqhuba khona laphana ukuthi njengoba ukubona nje ngifake nawo ungiyani. Leyo ngiyani lawo ngihlonipha amakhehla akithi engihamba nawo ukuthi ake ngiwakhehlela ungiyani ngihambe nawo mhlawumbe azongipha amandla. Uyabona ngendlela le ihlanganise ngayo lento sengiyibuke mina isuka kulela gama walitholayo ingcweti. Shuthi lapha kunconywa amagama owakhipha ukuthi wakhipha njengengcweti, uyingcweti. Wasuvela uba ingcweti. Manje sengibheka amagalelo omsebenzi wakho. Waqeda wafanisa neqwa lasoSuthu. Wangathi uyinkosi noma wathi uyimbongi yenkosi, kodwa wavele wazothatha nje into enganakekile wathi nje yiqwa. Ngibe lento eyayiqondisa. Uyabo nje wena ngalo bungcweti bakho nje ugadla njengeqwa. Yabo. So isuka kanjalo mfethu le ndaba yami yokuba ingcweti. So wethu masikhuluma nawe omunye umuntu lento ukuthi lo muntu wasale waba isazi kangaka noma indaba ekukhulumeni kwakhe ebese afuna ukucaphuna ngomlando endule engathi wayekade ekhona. Uvusa lo mlando othola ukuthi awuqoshiwe ndawo. Angithi phela mfowethu umnqwele ongabona kimi ngibona nami akusibona bami okwengqwele engaphambili. Umlando omningi awubhalwanga phansi ngoba uyiqiniso linjengoba linjalo, ngoba imilando eminingi ebhalwe phansi yayibhalwa izitha zethu ngenhloso yokusiphambanisela imilando wethu. Ngoba bathi mebefika kuleli lakithi babona labantu bahlangene bazwana, ukuze sikwazi ukubabusa kumele sibahlakaze ukuze babuseke. Base besihlakaza, base besibhalela imilando yethu, base beyididanisa ukuze isizukulwane esizayo siwufunde phansi lo mlando sithi wona kanti umlando uphambene, ngoba yazi ukuthi umuntu ophambene nokwakhe akanawo amandla okumelana nawo. Manje thina siyinzalo walo mlando kuthiwa i-oral history, umlando oxoxwayo, umlando ongabhalwanga phansi. Iwona mlando wethu. Uma ufuna ukwazi ngabakamhlongo, hamba ekhehleni lakini lakaMhlongo likutshele ngabakamhlongo ukuthi kaMhlongo kunje kunje. Ngeke ukwazi ukubuza kwabakamhlongo umuntu waseNgilandi. Ngiyakuzwa. Shuthi umlando nawo ulande engqweleni, hayi enqolobaneni. Hayi enqolobaneni. Ukhona usenqolobaneni okuyiwona. Akusiwona wonke obhale phansi ongasiwona, kodwa omunye uphambanisiwe. Uwenzele ukuthi badukise. Kushuthi bafuna ukuthi bathinte leza ndawo ezenza ukuthi ezinomongo. Nakhona umongo wakhona bewuthi ukuze umuntu umdukise kumele umtshele iqiniso kodwa uhlanganise nongasilona iqiniso ukuze ukwazi ukumdukisa kahle. Eminye imilando ayidukiswanga abokufika abafika la. Eminye yadukiswa ithini ngezathu zokuthi sisazobuye siveze sisayicashisile ngezathu ezithile. Igcine lo mlando icashiswa unomphelo, igcine ingavezwanga. Kuthi mhla ivele eminyakeni o40 ezayo wena usuyiveza bese uthi hayi ukhuluma amanga. Ubani mase uzama ukuthi uveze iqiniso manje. Kodwa manje ngathi la amanga ngoba abantu sebekholele lento kwayisho ngaphambili. Ngoba ngiyangibone uthola ukuthi nezibongo seziyagejana izithakazelo zakhona. Kanti phela abantu babekade bebhacile ngalesa sikhathi bethatha izibongo beyiphendukezela ngoba benzela ukuthi ingawuthola namhlanje uthola sinesibongo kodwa futhi lesibongo uthola
ukumede uthi sufaka mhlawumbe u-N2 sabaka ngumede thina uyabona njengabakaMasinga yeah abakaMasinga bahlobile nabakamhlongo uyabona abantu bakaMasinga babakamhlongo engazi ukuthi ngalesa sikhathi ilembe lifaka abantu lento yeah angithi yabo Yeah. bathi mehlangana nabehlathini bayicashisa kulona ukuthi bangabakamhlongo bathi thina singoMasinga sisingela iy'nyosi la asivele isibongo sakaMasinga angithi yabo Yabona. kanjalo noMagwaza ngoba kuthiwa uMagwaza uyikhuphule nje uMagwaza owakamhlongo kodwa wagwaza ekhaya wasekhishwa kaMhlongo kwaze waqoshwa ngisho kwahlatshwa ngisho isilwane wakhishwa wathiwa uyaxoshwa kaMhlongo asiyona kaMhlongo kwasobe isibongo sakaMagwaza uma buze iy'thakazelo zakaMhlongo khona la kuthiwa Njomana kaMgaba kuthiwa bhebhe nabhebhela umuntu etsheni ngoba etshanini wayesaba amazolo iqiniso lithi cha akusikhona lokho yeah kuthiwa Njomana kaMgaba bhebhe owaphephela enqabeni abafokazana baphephela ey'theni ngoba ubhebhe wabalekwayo ophephela enqabeni kathi ilembe lifaka abantu lento angithi yabo manje ithiwe ithi wena into eyenza ukuthi abantu bekukholwe lokho yingoba sekubhalwe lapha nakuGoogle kanti bakhohlwa ukuthi uGoogle nawo operator umuntu uGoogle nawo unawo amaphutha ngaphela naye umuntu usuke ebhala ngendlela yakhe usuke ebhala ngendlela ayitholile yeah kodwa nanokuthi-ke abantu bayithanda into enokuqoshana into eqosheme bayithanda ngisengasho nje ngithi mina kushiwo kanjalo bethi hawu ngeke bethande yona kodwa khona iqiniso lithi bhebhe waphephela enqabeni abafokazana baphephela ey'theni hlukanani nokuthi abantu bakaMhlongo bayalukhuza kuthiwa laze laqephuka phela nami ngicela sengithi mina yebo phela ngeke ubabhekile kala wethu ngifuna-ke ungitsheleke manje ngifuna sixoxe-ke ngiyabonga ukuthi uyivezile le yomlando ukuthi umlando uvuka ngicabanga ukuthi nakhona usize omunye umuntu ongazi ukuthi iqiniso lomlando lilele kuphi alilele embhalweni kuphela kepha nasemakhehleni nasey'nqoleni uyatholakala umlando okuyiwona wona esikakhulukazi mhlawumbe futhi ufica umuntu owabona ngamehlo ilapho-ke ufike uthole khona umongo wawo umlando owabona ngamehlo noma uxoxe lo muntu uyaxoxe lo mkhulu wakhe wayekhona wayekhona kunjalo kwethu sifika kanjani-ke ekuthenini uNcedi namhlanje sithi uyinyosi kaRoyal Chancellor uNdaba Ezitha uMalusi Zondi Babatha kaMancenze lolo hambo kuba uhambo olude yeah ngoba ngizoqala ngincome u-social media social media unamandla into uma uyidinga wathi uyifaka ku-social media uthi uyayidinga kusasa uzoyithola ngoba ngendlela onamandla ngawo mina owokuqala engahlangana naye ukuze ngifinyelele ku-Royal Chancellor ngahlangana nenkosi yakaVilakazi inkosi uMlondolozi kaSibalo inyathi emnyama kaBinda ngahlangana naye ku-TikTok wangi-inboxa wacela ngimenzele ibongo ngamenzela ibongo kwasho ukuthi-ke inkosi uVilakazi iyazwana nenkosi Malusi Zondi kwahamba yangifonela inkosi yakaVilakazi ngangise-Vryheid ngalelo langa ngangikade ngiphuma enkandla edlinzeni lesilo uCetshwayo siphekelele esandlwana kunomcimbi oyokwenziwa nje uyothenyeletwa laphana emakhokhweni emathanjeni okhokho laba basala khona yasho ukuthi mfowethu inkosi yakaZondi yakudinga ukuthi ube inyosi yayo ngabona kuyithuba lelo eliyinqayizivele ngasukuma ngalibamba ngazo zombili ngaya futhi khona mengifika khona ngafika ngayihasha inkosi ngayibhalela ibongo ngafika ngayihasha khona inkosi yathokoza ngami kwahamba ngase lokhu ngibizwa ngoba ukubona kwamanye amavidiyo lokhu ngihlala ngivele lokhu yathokoza lokho inkosi uma ngikhona nje laphana ingoba ngisuke ngize ngemvume yazi ukuthi ngiyeza bese ngiyihasha ngase ngiba inyosi yakhe kanjalo ngibhalile ibongo zikhona nje ziningi ziziqephe eziningi ngoba njalo la ngihamba khona nayo ngifika ngiqophe njalo mengihamba ngifike ngiqophe noma ngingasaqophanga ngingayanga mina kodwa bebehambile bengitshela ukuthi kufike kwenze ukuthi bese ngiyathatha ngiyaqopha phansi so uyafaka ebongweni lokhu add ngoba nakhona ebongweni angifaki konke ngifaka lokho engikudingayo engibona ukuthi hayi lokho ngiyakudinga ebongweni ngokuphelele ngokhonjiwe
awuzilethanga. Angizilethanga. Ukhonjiwe nje ukuthi mina ngifuna leya nsizwa leya. Angizilethanga ngakhonjwa nje ngokuqonda kwami nangokubuka kwami indlela okwenzeke ngayo angifakwanga no-connection. Ngathandwa yiyona inkosi ngase ngiya khona. Uma nayo kufika la esithi hayi sengi-right ngokuthi ngibe nenyosi futhi kobe sekusuke kuyona futhi ukuthi hayi sengi-right bese nginyama futhi ngoba uhambo engilihambayo namhlanje angazi kusasa luzogcina. Wethu sithi ungenile ekubeni ngokugcwele ukuthi nje usebenza umsebenzi wamakhosi, uhasha amakhosi ngoba angicabanga ukuthi noma ngekho enye ominayo ngaphandle kwaBhambatha. Zingakanani yiziphi iy'ngqinamba osowube nazo ngesikhashana nje ukhona kule ndima yokuhamba nondaba ezithe? Ziningi kakhulu and ezinye zingiqeda amandla, kodwa inkosi akaVilakazi iyona milokhu kushiye ithi mfowethu ungapheli amandla. Umsebenzi wakho lo, yenza umsebenzi wakho, qhubeka ngenza umsebenzi. Iy'ngqinamba ey'ningi engibhekane nazo ezokuthi uyazi uma kukhona iqembu elibusayo hlale khona eliphikisayo, bekhona ohleli esihlalweni khona okusuke efuna ukusigenula akuhlale yena noma sigenule ebese ebeka umuntu wakhe afuna ukuthi kube khona. Ngisho esigodlweni inkosi kuba njalo, ukuthi ibekwa kube nobuhumuhumu kunjalo. Nakhona-ke laphana kwaZondi kufike kwabanjalo. Ukhona omunye engingazi umlando wakhe ukuthi yena ubefike kanjani, kodwa ngibonile ukuthi khona abangigenulayo mina ngoba befuna ukuthi kuhlale yena. Kukhona nje la inkosi yakwaZondi la bicacelwa khona. Nganikeza umbhobho kwase kuthiwa angihashe inkosi. Hayi la ngempela yimi lo ngithatha umbhobho ngangisondela. Ngithe ngisayihasha nje umbhobho ngezwa isandla singithinta ehlombe. Mengithi ngiyaphenduka unangu lo mbhemu. Uselalo mbhemu. Uthi wenzani? Ngithi mina kuthiwa nje angihashe inkosi. Uthi hhayi akwenziwa lokho la. Ngithi ngithe ngisachaza wathi hayi ukuthi wena inkinga yakho ubangisa usibanibani. Hawu, kanjani manje? Ngathi mina hawu kanti khona umuntu engimbangisayo. Hawu, Ngaphucwa kumbhobho ngaleso sikhathi. Hayi la ngempela-ke hayi ngithi kubeka laba hayi nakho phela sekuthiwa naku leyo nto wena yenza umsebenzi wakho. Ngagcina ngahashanga ngaleso sikhathi. Ngiyakhumbula ngalelo langa ngasheshe ngahamba futhi kwaZondi. Kanti ngizothi ngihambile ngifonele ubhuti uThizozo. UThizozo lo ocula oshaya ikwaito. Ngiyabona Thizozo. Ethi ukuphi? Uthi ngaye sengihambile. Awu kanti kunengoma kwakufanele siyiphefome naye. Kuneyingoma esayikhipha ethi uvukile uBhambatha. Imina ubhuti Thizozo kuzoba ubhuti uqhosha ngokwenza kwakhe. Thizozo sekumaskandi? Akekho maskandi kodwa ingoma yayi-collaboration. Okay. So kwahamba kanti ngakusasa ngizophinde ngifonele into encane. Into encane angifonele angibuze ukuthi ungifonela nawe edumele ukuthi hawu ndoda ushonile. Wayetshela ukuthi ngangisaba ukuphefoma, kodwa ngamtshela ngathi mase ngimchaze ukuthi kwenzakaleni umoya wami usuvele usushone phansi. Naye yamphatha kabi lento kodwa sase sikhuluma sase siphinde sidlula lapho. Ngalesi asenzo nganqindeka amandla ngase ngathatha ukuthi angeke ngisaya khona, kodwa kwahamba ilokhu ikhona la eduze kwami inkosi kaVilakazi athi hhayi unganayo wena yenza umsebenzi vele uma ngabe usuhambeni nje fanele zibe khona iy'ngqinamba, kube khona nje iy'mive lokuzitinyela ukuze mase uphumelela uzokhomba imfuzuko. Nangempela ngathi ngiyazwa sengiyabizwa futhi ngawe imilo wangisuka angishona khona ngifike ngiyihashe futhi inkosi kuze kube namhlanje. Yiso lesigameko lesi engasizwa nami sangapha uMaritzburg leso sichazayo. Lutho ngaphela ngingezwa angithi into obanako ngayikubwela. Siyaxokiza manje. Ngiyezwa phela ngaphambilini nje hayi futhi ngaphambilini ngekudala nje ukuthi lapha eMaritzburg laphana kuNdlovu laphana uke wadibana phezulu lapha nomfowabo Makhanya laphana. Hayi mana hayi Makhanya manje nangu lo mbhemu umphako. Thini into yakho nomphako? Kwenzakalani lapha? Mfowethu umphako ngokwami personally angixabene naye
futhi akaze ngixabane naye. Yeah. Kodwa indlela okwenzeka ngayo iyona le yenza ukuthi kube khona amaqembu amabili, kube khona abahamba naleli, kube khona abahamba naleli. Njengoba kade ngishilo ukuthi uma uhlele esihlalweni kuye kube khona abafuna ukusigenula ngoba befuna ukubeka owabo. Mina kungivelele ngokusobala ukuthi kukhona bebengadingi mina ukuthi ngibe inyosi yakaZondi, bebedinga ukuthi kube umphawu. Ngoba manje bayiqhatha kodwa futhi bayiluma bayipholisa. Bayiqhatha kahle hle. Yeah. Okungenza ukuthi ngingayilwi mina ukuthi angimazi yena usuke ebizwe ubani kanjani. Mina ngisuke ngigijima elami ibanga ukuthi njengoba ngila nesivumelwano sakho, nesivumelwano sami nenkosi nabangilethile. Yeah. Yena ngobe la uhamba angazi yena noma naye ubizwe inkosi. Okay. Yikho uma ngabe sekufanele sibongele bese sesishayisana stage. Kanti kunomzathu liziswana khona mina engingawazi. Into eyinkinga, into engafani ila ubuciko afani noma ungathini. Yipi ke vele ishaya izithekile. Hayi ishaya izithekile noma ungathini ubuciko abufani. Noma ungayimbonga ubonge 20 minutes ubonge. Mina ngifike ngibonge 2 minutes. Kodwa iyahluka lento ukuthi hayi nangu umuntu okhuluma. Yeah, nayi inkosi. Nodumo ukuthi ubani odumile ubani ongadumile. Akusebenzi lokho, kusebenza amagalelo. Ukuthi ubani oshaya kubona. Kahle hle. Hayi no ngiyabonga ukuthi ibalance le ndaba uba ngangayizwa ukuthi angena umuntu othanda ukukholelwa kakhulu into lengiyizwile nje ukuthi kwenzakalani ngasho kodwa athi kuzofika usuku ukuthi ngiyizwe ukuthi angani nalo muntu wayengiphuca umbhobho wathi inkinga yami ukuthi ngibangisa umphawu. Hawu bantu angazi yabo kodwa ke ake mhlawumbe nje sedlule lapho nalito ngoba vele kodwa alikho libi. Yeah. Ngimhlophe ngaphakathi njengoshekazi. Alikho libi. Alikho. Angifuni ukuthi kusasa kuthiwe kukhona into engiyikhulumile la kwi-podcast bese kuthiwe khona igama lomuntu uyaxobeka. Bengifuna mina ukuthi nomunye umuntu mhlawumbe owayizwa wahlamba kumina ngento wayizwa. Kodwa abe nawo ucacelele ukuthi baningi abayizwa, baningi abaziyo, baningi abake bengi-inbox. Bethi kwenzakalani yini le? Ngithi mina mfowethu angazi. Mina nje wena nakuthi kodwa shuthi ngibona shuthi nobabili nisezingeni lenhlonipho mhlawumbe licishe lingane ngoba angazi nitapelane phambi kwabantu like social media angaze ngibone njitshelana ngamagama akazi mhlawumbe siyojitshelana ngamagama mhlawumbe ukuthi phansi kwami naye khona osho ukuthi akamsaba umuntu sesingajiki futhi mina angithandi ukujikijela ngamagama ukuthi insizwa kumele uyithathe zakho uma eceleni ukuthi awunazo awufuni sondela kimi eduze vele sinakuzayo kodwa angifuni size sifike lapho futhi ngeke kuze kufike lapho bese ngichaza nje angisho ukuthi mina naye sofika lapho kodwa sengiyasho ukuthi umuntu ongaphumela obala hayi la ufuna kanlento dula la ethameni evulakala kana kwethu siyabonga kakhulu. Ngiyabonga ukuthi uyiveze le ndaba futhi ke usikhanyisele ngicabanga ukuthi nombuke lapha ekhaya uyakhanyiseleka manje ukuthi kahle hle lento imi kuphi angekhona ukuthi mhlambe insizwa kukhona la eseyixobene khona ukushayisana nje kwezinto kanjalo phela abantu bayaqhatha nokuthi izinto mangabe zinenhlangothi ezimbili vele kufanele bekhona iqembu eliphumelelayo bekhona inqoma elokhuzayo elihlulekayo. Okay, sisakuyona ke le yokuba inyosi sifika kanjani ekuthenini sikwazi ukubhala izibongo ngoba angizange ngikuzwe ukuthi uhamba ibanga elingakanani usenza izinkondlo noma amagalelo washaye usasenkondlweni ashiyana kangakanani negalelo sewube nalo usowenza izibongo. Ashiyanile. Yeah. Ngalesikhathi ngenza izinkondlo ngey'nkondlo zami ngishayela indondo. Nginazo nje indondo ngiyakhumbula ngo-2019 ngahlonishwa ngendondo ye-Best Newcomer. Ngo-2020 ngahlonishwa ngendondo ye-Best Creativity in a Poem. Ngaphinde ngathola indondo ye-Best Stage Ownership. Lezi indondo zihamba ney'tifiketi zakhona ngenkondlo. kwahamba
bengibhukha lapha nalapha, kodwa angizuzanga kakhulu ngenkondlo. Kunokuthi ngizuze mhlampe uhlamvu lemali, bengizuza ukwaziwa, mhlampe ngizuza udumo. Yeah. Yize abanye bengangazi, kodwa kukhona la bengifinyelela khona ngenxa yamagalelo ey'nkondlweni. Kwahamba ngithe mengingena ey'bongweni, inkondlo ngiyekile nazo, Yeah. ngiqhubekile kodwa ngase ngi-eda nganezela iy'bongo. Yeah. Iy'bongo-ke izona ezingithathe zaze zangibeka la engikhona, ngoba ngingasho ukuthi ngey'bongo ngikwazile ukuwumisa uthuluzi ngey'bongo. Ayi. Progress leyo mfethu. Iy'bongo zingisize kakhulu ngoba bengithe ngiyambonga u-social media. Yabo nje u-TikTok, abantu abaningi bengibenzela iy'bongo, bengihlangana nabo ku-TikTok. Ngibenzela iy'bongo, bangiphosela khona, kanjalo. Nakhona ngize ngiyofika enkosini akaZondi, ngilapha engikhona nje ngayo nayo ingenxa yokuthi mina ngiyinyosi. Iy'bongo zingithathe la engikhona nje ngenxa y'bongo. Ngithola mfethu. So ubeke inyosi ngokwalezi ngokulona. Angifuni ukuthi uzube inyosi ngokugcwele kube ngathi sengifuna baqhathanisa abantu. Baqhathanisa abantu. Ngisaba into yokuqhathanisa, baqhathanisa abantu. Angithi mfethu uzofikela izinga. Ngiyazi ukuthi indlu nendlu isuke nayo umakho wakhona. Noma kungathiwa bayashintshana, kodwa kuba khona into eshoyo ukuthi nangu umuntu mhlawumbe wabanesandla ekuthenini lendlu izime. Ngifuna ukuthi-ke sithinte, bangathi abantu sidla amandla abo. Bangathi bese ubona ukuthi lo mfana udla amandla ami lona, lo mfana ngabo uzoba into eyiyona namhlanje, nami ngaba nesandla. Ibapha abantu futhi esingababeka phambi kwamehlo abantu ukuthi namhlanje incwedi ila ikhona ngamagayelo osibanibani abayibambisile ukuthi zibe la ikhona. Ey'nkondlweni bengithanda ukulalela kakhulu ubaba uJohn Dimba. Inkondlo yakhe engangiyithanda kakhulu eyayithi Msakazi. Leyo nkondlo leyo ngangiyithanda kakhulu, iyona ethi imidlala kuvuke ilukuluku enhlizweni yami ukuthi ngiyikhumbula ey'nkondlweni ekubeni inyosi, ekubeni imbongi ubaba uThemba Masinga, imbongi yalapha nebuhleni. Hayi mfowethu, khona la engake ngaba umlingisi wakhe khona, engake ngayibiza mina ngathi mina nguThemba Masinga Junior, ngoba kunalento leyo wayethi mengabe ngithi mengimuzwa ebongelwa isukume kimi ngaphakathi, ilwe lento ngaphakathi. Kwahamba ngaze ngayibhalela mina, ngaze ngaba yimina nje uye wavusa inyama ogqokweni. Futhi walivusa le dimoni lakho lokuthi nayo lento manje ukuthi nginayo lento. Akaze ngihlangane naye sihlale phansi angicije, kodwa ngeke ngahlangana naye ngimxoxele ukuthi ukubona nje ngifunda kuwe. Ngahlangana naye sikhuluma lokho, kodwa akaze sihlele ngohlangana naye angifundise ukuthi hayi nenza kanje, akaze kwenzeke lokho. Ngoba bengazi ukuthi vele ayikwazi ukuthi ingenayo umuntu oke wayithinta wayiphulisha. Phela into engincomayo kuwo ukuthi uzakhile, ngoba into kade uyibuka ubuyibukela le kude, kodwa ukwazi ukuthi uzakhele wena ukuthi ube incwedi. Umuzi nje engizoba nayo mangithi isicelo mhlambe sombhalo osakhulayo, imaphi amazwi ongamcija ngawo ukuthi mhlambe abe umbhali onoqweqwe, noma abe umbhali obhala lento efunakalayo uma ngabe kuze enkondlweni noma kuze ey'bongweni? Uma ngabe nje ngingabeka kahle, okokuqala inhlonipho. Kumele uhloniphe abantu, uyihloniphe wena. Mengibala lokho ngibala ojikelele, ukuyihlonipha wena, ukuqaphela unyawo lakho luhamba khona, nokukhuluma kwakho, nokuphawula ukuthi wena uphawulaphi. Kuyenzeka uthole ukuthi kufanele uphawule, kodwa ngenxa yesimo nesikhathi kodwa kufanele uphawule, uthule ungaphawuli, uzohlonipheka lapho. Ebese-ke okwesibili, uma ungabe uzobhala kufanele into yokuqala kumele ube nesiphiwo sokubhala. Uma ungenaso isiphiwo sokubhala
uzothi uyabhala ushaya esikhaleni ngaso sonke isikhathi. Kanti lento ayihambisani nokuthi uyathanda noma awuthandi, ayihambisani nokuthi uyifundele noma ayifundelanga, ikuwe ngaphakathi. Uma unayo ikuwe ngaphakathi, ngoba ngithi kumele uhloniphe, nkathi uhloniphe iyazilolongekela yona siqu sayo kuwe ngaphakathi. Bese uqapheleke iy'nhlamvu zamagama akho uma ngabe ubhala, uzama ukulumbanisa kahle onkamisa ngendlela okufanele balumbane ngayo. Uma ngabe ubhala lolu hlobo lokubhala engikhuluma ngakho, kumele ubheke izesho nezaga, ufenqe njalo njalo. Kumele usazi isintu, usazi isiZulu, ngoba lo mbhalo engubhala unothe kakhulu ngesiZulu ngolimi lakithi. Uma uyiqaphele nje lapha ekunotheni kwayo, ilapho uzonikeza khona abantu umongo wento abayidingayo embhalweni wakho. Kubaluleke ngani ukuthi ngisebenzise ulimi lwami ngqo? Kubaluleke ekuthenini njengoba vele wena lento wayincela ebeleni, uzonikeza abantu vele into okuyiyona yona ngqo, ngoba into ongayincelanga ebeleni awuyazi njengaleyo wayincela ebeleni. Ukuze ubanikeze into abantu eyikhwalithi, banikeze lento wayincela wena ebeleni. Hayi, siyafunda, siyathatha siyabeka emkodlakodleni ukuthi ngelinye ilanga siyothekela kuwe uma ngabe kukhona la sisala khona, ngoba solokho sivakashelana, ulokhu usicisha nje usinikeza lapha nalapha. Ngoba namhlanje bengifuna nje sikhulume nje ngengcweti esigabeni sokuthi abe inyosi, njengoba bengilokhu ngikubona ulokhu uvela ey'nkundleni zokuxhumana, ngithi angiyibize le ndoda isondele, kuyiyona ezovula le nkundla, kube iyona esinikeza umlando wakho, ngoba ngiyabona ukuthi bengizothola umlando onothile, futhi ngiyabona umlando wakho muhle kakhulu. Uyamakha omunye umuntu mhlampe osey'nyathelweni zakho, ukuthi uyafisa mhlampe ukuthi alandele noma abukele kuwena, ngoba since bekubonile ukuthi ukhona la lokhuzaneni, bazofuna ukuthi bakulandele lapha ey'nkundleni, ba-check ukuthi le ndoda lento ekhuluma ngayo iyona ngampela yini, yabo. Ngifuna ukuzwa-ke la ekuthenini njengoba uthe iy'nkondlo awukakaziyeki, anjani amagigi kulolu hlangothi ley'nkondlo since usasekhona, noma ngithi nje kwi-industry, angeke ngivele ngithathe i-industry njengoba injalo. Ngokubuka kwakho ubona ikhula noma ifa? Ngokubuka kwami ngibona ikhula kodwa kancane. Into engiphatha kabi ukuthi abantu abayinakile into yenkondlo, banaka kakhulu umculo. Inkondlo iyafa, ibulawa nayini? Ibulawa nabantu abangabalandeli bey'nkondlo asebejike nabo bathi bazimbongi, bese behaya izinto, mhlampe iy'ndaba beyibiza ngenkondlo, gcine sekufa inkondlo, iyafa futhi inkondlo lapho ishona phansi. Kanti kufanele ukuthi engazuthi abantu bengayiqaphela indaba yenkondlo, bawulande umongo nomuzwa wenkondlo, inkondlo bayenze iphile kunokuthi ife mayingafi inkondlo mayikhule. Mhlampe ilapho abantu abangaqala bey'nake khona iy'nkondlo, beqale uma benamagigi beqale bebize imbongi, bebize inyosi zize, ngoba inkondlo vele iyobe isiyaphila vele. Angikakuzwa uphathe igama lasonkondlo, liqhamuka kanjani leli gama kanti? Ngoba ngilokhu ngizwa ubiza igama lembongi nenyosi. Into eyenza ukuthi ngiqhakambise igama lembongi nenyosi, ngoba mina ngiyimbongi nenyosi, angisiyena usonkondlo. Ukuqonda kwami, usonkondlo nembongi nenyosi akwefani. Ngake ngalalela abanye bexoxa bethi kuney'nkondlo zesimanje, okusho ukuthi osonkondlo labo abathi bahaya iy'nkondlo zesimanje. Uma uzoqaphelisisa iy'nkondlo ey'ningi kuthiwa iy'nkondlo zesimanje zinento, zakhiwe ngamagama noma ngezinto ezingangeni enkondlweni. Ezinye iy'nkondlo zesimanje zinalezi zinto ekuthiwa ama-punchline. Ezinye iy'nkondlo zesimanje azinazo izisho, ziyaxoxa indaba. Uthola ukuthi uyabo ukuthi ubhalile lo muntu, indaba yakhe iyalandeleka imnandi, kodwa ayinabo umqondo, ayinaso isakhiwo. Ngeke ukwazi ukuyithatha uyise esikoleni uthi azofunda ngayo iy'ngane ziyihluze, ngoba vele iyihluzekele isobala. Kanti imbongi nenyosi ikibeka indaba ecashile okudinga ukuthi uyohluza ukuze kuvele le ndaba ukahle umuzwa. Wazi ukuthi umuntu mhlawumbe olalela ongazi ukuthi sikhuluma ngani, mina ngiyaqonda ngoba lo mkhakha ngike ngaba kuwona. Awunikeze umuntu imigqa
mhlawumbe emhlanje oyicaphuna nenkondlweni okholelwa ukuthi mayithatha uzokwazi ukuyihluza uzokwazi ukuyihluza ngoba uma ngabe simtshela ukuthi umuntu inkondlo iyinkondlo ngesakhiwo sayo akezwa kahle umunye umuntu ukholelwa ukuthi inkondlo kufanele uyizwe ngoba ngisikhuluma ukuthi inkondlo kanjani mhlambe emugqinga opha wona engathi iyinkondlo idinga ukuthi uyihluze bhala amabhalane kade sakubona la giyusi bekhasini kodwa amaciko ngobuciko benu nicikoza ngicacisa ngicentumene enhlizweni zabe ngabadi ngicidi ingodo zamagama ngiciba inhliziyo esezendile emzini wasekuhlulekeni ninqonqosele indlebene kwehlonono sibangilanga nibakhuthaza ukwakha emzini wasethembeni ngokuphazima kweso bawudundubala umzi wasempumelelweni sebephezulu izandla bayifihle emakhwapheni bayisongele ezifubeni ngabe banishayela ihlombe noma kunjalo bhala amabhalane kade sakubona la giyusi bekhasini kodwa amaciko ngobuciko benu mhla kwaphumelela nini kodlala ifilimu ilanga lophuma kulikhabhadakazi lishona emini bebade kodansi uSarafini impanga lenhle umakhala egijima amaciko ungayinaki vele izinja zikhonkotha imoto ehambayo zikhonkotha imoto emini okusho ukuthi ke ngalezi izitanza zami engunikeze zona mase awuthathe uyihluze uzobona lapha mangabe ngithi mina ngiyanibona ngawe engqondo niwudundubala umuzi wasethembeni ngokuphazima kweso nize nothi xababa emzini wasempumelelweni laphana ngifanise ukuthemba nomuzi uma uhlele ethembeni uhlele emzini wokwethemba muphumelela impumelelo ngathi emzini wasempumelelweni okusho ukuthi impumelelo ngiphinde ngayifanisa futhi nomunye umuzi ngathini laphana ngathi impanga lenhle umakhala egijima amaciko kusho ukuthi abangayeki kusho ukuthi iciko ngilifanise nempangela ngifenqile la iciko ngilifanise nempangela impangela mengabe ikhala isungameli ithi ikhala vele isuke yaphambili isuke ikhala igijima ayi ababuzwele lapha umlaleli lapha ekhaya wemukela lapha ekhaya namhlanje kushubile studio kushubeka vele studio kana kwethu njengamanje sogijima siye lapha emsebenzini wakho izibongo zintaba yasesandlwana ibongo zintaba isandlwana izibongo zintaba isandlwana asike sithokozele sizwe nje ubuciko lapho ukuthi kusebenze kanjani sothi mesibuya bese sithi ke akasisi nje ngezero chancellor imbiza evuthwe ngamahora amabili ikhwezelwa zingwazi zakithi untshingo wesishingishane sikamahole ingoba makhosi umehlo kaZulu kaSihayo waphenduka isinquthu sasondini aphephuka amankengane kule ntaba engcwele uthi uyadela ngale ntabelele amathambo okhokho ntaba enhle kakhulu ngabe yakhuluma wesola imilomo ukuwenabo kothanga lohlanza usikhinikele ngamandla kaZulu ewaqukule waqithiza amangisi akhola ngayokosa uZulu washobatela necathulo hlamvu zaphelele ehawini uZulu echiliza nje ejukujela ikhovalweni abelumbi bakhexa imilomo izwe kukhala ukugambaqa sagijima kwamahashi ngithe ngiyabuka yaqaphelisisa akumahashi yeheni ugambaqeka amadube sigoloza sentaba akumgedi imgodigodi sabheka abelumbi badliwa inhlabathi ama-Martin Henry rifles aphendukize uZulu engangoboya besikhumba senkunzi mthamune inyembezi sibe asakanodwengu samumathi izimimvi saveva sayodla amahlanga esandlwana sabuka sakhana kwimpinda isiphezi nemangeni sibuka umkhumbi kaZulu uveva ziqandi izinkunzi ithelwe ngebonkolo inkungu embatha intaba imagogo wajuluka wamanzi umfana omhlophe egibela ihashi yaphenduka impondo zenkomo ekanjini nindi uvela uyivula luyivala ugambaqeka umkhonto ulambela igazi ehlakohla inkuni umawundulo kamamba engwasemgazini inkunzi abayibhila uphondo lesinxele unokhenke ehlokohla izinkuni uvumendaba kaNtethi engwakabiyela yakhuphuka ingoba makhosi eshaya imfengwana usigcolecole kamahlekehleke engwasemangadini iyakhuluma intelezi yaqaqela intaba udududu okofasimba usasazela umngamule hebo kanzobo engwakhona lapha kaNtombela inzima lemnyama iwajulo komlozi amabutho esandlwana nasi sanqu siliphisela udosi sisazezelo nongalaza eboka mphankome ngwalapha emanyandweni lale zintaba isandlwana
laphayana sithole laphayana ke ingcweti ikwalaso usuthu nizweleke naliciko lapho ukuthi bumtoti thoba umtoti bumtoti lasho njalo ilembe leqoma emalebe lathi lamanzi amtoti ngoba libalekela ukuthi kubize uNdlunkulu alifuna kaMagwala lokho ethi amanzi amnandi ngisho kanjalo ukuthi amanzi amnandi kubaluleke kanjalo ukuhlonipha kubaluleke kanjalo ukuhlonipha ngithi khona abaziyo ukuthi ezweni esithile uMese awubizwa ngoMese uyazi ukuthi ngibone ekhaya uma yazi ukuthi umama unamagama angawabizi ngicabanga ukuthi uhlonipha uma nje lento ukuthi kuyavulwa eminyango akasho kanjalo angazi ukuthi angazahlala naye phansi ngambuza ukuthi indaba kodwa mina nginayo indlela yokuthi ngibone ukuthi konke ebalekelayo uma uthi qoshulule eminyango akasho ukuthi angithi lapho ngingathini ngalokho ngathi indlela yokukhuluma kwakhona lapha ekhaya kimi ngoba kusuke kuhlonishwa okuthile kwakhona ekhaya ngoba ngitshela kunesizwe lakhe ngapha kaQwabe kuthiwa uMese akusho ukuthi uMese kuthiwa ubhusha noma kuthiwa umukwa ngoba kuhlonishwa inkosi uMese Qwabe kuphinde kuthiwa kuleli lakithi futhi khona abangasho ukuthi itimnyama kuthiwa impisholo noma insundu ngoba kuhlonishwa umnyamana kanqingeleka angithi yabo so kunezinto engabizwa ngamagama okuhlonishwa ngitshele sifika kanjani etheni sibe nezibongo zentaba esandlwana ibongo zasesandlwana intaba ngathi mengabe ngilalela umlando ngithola ukuthi le ntaba zadumelana phezulu ngase ngilandele umlando kwenzakalani mangaka amabutho ayibuthene khona zasala insizwa ingoba amakhosi eyikhona uve indlengwe udududu kanjalo wezomxhapho zeholo ibhebhu ziqhamuka amandlakazi ngase ngibona ukuthi le ntaba le intaba enkulu kakhulu ngokwami ngithi inkosi yentaba le akuvele ngiqopha amazinga okuhlabana avele ngayiphibo alobe niyabona njalo ukuthi ubuciko obungakanani la ngana kwethu nabo ababukeli nabo abalandeli bakho batshela ukuthi uthola kanjani enkundleni zokuxhumana nathi sobhala la screen uthola kanjani ebese nje ngiyawuhamba wangiphanga nje noma amabili ngifuna ukuthi ngikuzwe inkosi nayo ngicathi izothokoza mangabe ihlangana neclip la khona unithasi ngizoke ngiqale ngithi ukuthinta kancane isilo sakithi ondini uZulu eladumo bala lapho ngemunga ngemthola uhlambana bhula umlilo endulindu basomahlwa ngabena ogqelebane enzima lemnyama engabende bezingweni izingonyama iqhutshwa umsele kubena nongalaza bethi ifanele ngosekuyihlange emkhuyantaba unqabela abantu ukudonsa amanzi aphuma embotsheni zomtsheni isiguqa sikandaba esisifulele ngamahlamba asontonda kusuka umsindo omtilongane ngowani ubange ngabasentingweni nabakakhiya bathi baxokozelela indlondlo yokhakatshana bathi indlondlo lona engabhula amaphika indlondlo zonke ezibhula amaphika uzingelizwe lasenhlongana ngompumbuluza amavaka sengogweni asendlondleka bhangazela zingela ubuye nganene kothukela mntakandaba phesheya khona abamhlophe abelungu isigwembe salukwelunyulwa ngabamhlophe ikhabemile lodwa ngasenhlungana amanye amakhabemile isixexeleka uthambakeka mfazi waliwayo wenyusa intambanana nangenyembezi nyathi emnyama empondo zimakhenkenene abayivimbe ngamaphande emkhonto bethi umhlathuzo kayokuwela ethe siwele yawela ngamakhanda amadoda washikizela umashikizelo omnyama edondolozela ngenhlenge yakhe bemathatha impi yakhe kubuthiswe endwayi silo sakithi lapho leso sasondini isilo cetshwayo njengini ngomnyama ngabe bezingwe nezingonyama size lapha na kuyisilo sasosuthu umama ongawosuthu wakabulala yasezilo uqotha imbokodo nesekela indaba engizwe ngincane ngeke ngakhula ngayibona ngamehlo inkonyane enye isiguqile ohlobo ehlathini njengohlanya uma khipha imbili siqhotsheni kwahleza kwaceza kwalala yena unobhananaza ngenkale enyoka yeqondo othola afika ibhunu mphotsholoza mntosi isigqoko samfanele wakhetha uLevisa kwabamhlophe abelungu wakhetha inkosi isihlanzana kwabamhlophe abelungu kwakhetha uLucas Meya kwabamhlophe abelungu awusamadoda kube isilo sakithi laphana isilo sakithi laphana isilo uzolithini endlondle nophapha ekhanda kamenza indaba kawulalele lo muntu omemeza sengathi yakhala uyalila uthi igula likajama chithekele ichithwe ingqulu endala kithi ngamalandela ngesibindi ubuthelezi ngikhuthazela umntakandaba bemthuka bamcokofula bethi uzwelithina akayokubusa bethi akaye kuba nkosi kanti kulapha awonto kubetshana ngoba amafutha engonyama awusuka amadoda sizeke lapha ku Royal Chancellor awumadoda
Mfoka Bhambatha kaMancinza manje ngosuka. Umfoka Bhambatha lapha kaMancinza yeke esokweni. Masikhuluma njalo ngoBhambatha sikhuluma ngeqhawe. Inkunzi. La ibamba laphana ngo-1906 laphana uBhambatha imhlana yamagwala ulanga libomvu uphuma Scott kade Scott lemafini. Awusomathatha. Kodwa-ke naku uRoyal Chancellor-ke unondaba omkhulu. Usimba Mgodisi ngawulali sasala sawashiya kanjalo amagebhugebhu. Khonjwe isilimo esiZulu kwaZulu uthina omnika isihlangu samfanele omnika isihlalo lahlala laqhiyama encinza la kithi lancinza intombi la yeke yabuyela esokweni khona edilike amafini aqekethe izindaba nondaba lizehlisa ngobayede emlonyeni kaMntwana uNathi kwabasendlunkulu ngefakazi uMnumzane Biyela kwabakhotha undaba zashisa ziseyithebeni zafika nohlalo bombano lamazuntu Mr MG Zondi daba zangena egumbini zangena ziziqeshana zaphuma zingamaheheba sebethi wolowolo inkosi ngethu iyacwila injobe entelezeni inkunzi yakithi efika kwesakathula zisabawela zilubela ukuyishanga odidla soze zilokothe zogcina ngokuyibukela kude njengelanga zizwe ngephunga njengezari isiqholo samaqhatha ziphi inkosi ethe ifika kwamemeza esifazane esingambonanga salamela isiqu sakhe wathi kwenzakalani kwathi wathula mntasi inkosi Melusi Zondi mfana ushibona nje iqhilika injabulo emehlweni umlando oyixoxayo umlando exoxwa zingqophamlanda ngithi nesezimkantshimuvu nesafufusa imbongi zimbanga ngosibe ekhasini uyibinda inkosi ayiqedwa ungaze ungene endabeni sofuna ukungena endabeni kwathi zimbanga ngosiba ngizwiye leyo ndawala kulungile kana kwethu sibonga kakhulu ukuthi ube ingxenye yohlelo namhlanje ukuthi ukwazi ukuthi sizohlala nathi ukwazi ukuthi sixoxele ngawe kuyinto ke engelula siyazi ukuthi nabantu abamatasa kakhulu kuningi kuyale kodwa ukwazi ukuthi usiphe lethutshana ungadinwa ke yithi soloko nje sihamba sibuye sibe nawe ngoba uyazi ukuthi siphilisana kanjalo futhi uyazi ukuthi kubaleka kanjani kuba khona kwakho phambi kwesizwe ngoba kuningi okuthekele egulini lesizwe. Yona wesizwe laphana nje buthela abazongithola kanjani inamba yami ithi 0676172559 inamba yami engifoneleka kuyo leyo ngiyatholakala kuWhatsApp inkundla zokuxhumana kuFacebook ngiyinxelela kwaDeta komdumo kanjalo na TikTok inxelela kwaDeta komdumo ila ngitholakala khona. Kashani ngamenzi yaphuza umlenza ngameva siyakhuleka futhi siyavalelisa igama lami ngosizo samagama umfana wale ebhula abantu abazikhalama bathi umuzi wakithi phasi kwentaba indebeni umuzi wakithi la wakhiwe khona bathi ke ubhuti wabantu yelo bhoni lo umfana ngama siyabaleka ke ngamanje sizovala lapha yana ke Isithebe simadika ngokudlela izethekeli umhlubulo hlobe ngamanoni okuthi uqotsela amathi oseduze uhebeza kwasani obefuna ukukhona yena yedwa isithabathaba sakonondaba zonke indonga zemdilikele udilikela uZulu phesha kothukela badilikelwa isilungu nganeno kothukela udilika ama province ngoba negoli kudilikele kwadilika iFree State kudilika amazwe ngamaswe kuphithizela umlungu kuyaluza iShayina abomdabu basendiya ijadesino lwezizwe nesiswana laphenduka iRainbow Nation igcekela koGagashi bese ngqabashiya amahashi Prime Minister kwaZulu Natal ophinde abe ngu-MEC uze wasoyothi ibomvu imbuthuma ezokwelula sokuphosa kushansela wesizwe iRoyal Chancellor inkosi uMalusi Zondi usele lukhothwa izingonyama ukhothwa ingonyama uMisuzu kwaZulu uthini isilo samaZulu bakhothwa ingonyama seFree State sithetha kamanje xa sitho